Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Face Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu versus Uthando Nes'thembu. Mpumelelo ufanele athathe ama-notes kubaba wakhe. Ngizontshela ukuthi why. So lana kuma episode esiwabonayo uVuyokazi noTirelo noMpumelelo kunento eyenziwa uMpumelelo. uMpumelelo uthatha iy'nkinga ezifika noTirelo aziyise kuVuyokazi. Like uVuyokazi ezinye izinto uyazama ukuthi uyazi-avoida, uyaphuma kwi-drama, kodwa uMpumelelo wenze njani? Uthatha umjolo wangale uzowufaka la, mase gcine manje uyabo lo othola ukuthi kade happy naye sekufanele manje engajabuli ngoba omunye akajabulile. Why? Ase nginenzele ki-example kuThando Nes'thembu. Kune-episode la ku-season 1 ubaba uMseleku ukhipha amakhosikazi wase ethi ngoba abantwana bakhona uzohamba nabo. So mabehamba ebakhipha, uMangwabe unomntwana osemncane ngaleso sikhathi, uMayeni unomntwana osemncane ngaleso sikhathi. And laba bowu-2 uMangwabe noMayeni bebengekho happy ngalokho kuhamba because bona bebeney'ngane ey'ncane bengazujabula, so bengazu-enjoya izinto eziningi. But uMseleku wakwazi ukuthi uMakhumalo noMacele eba-athende ngendlela yabo yokuthi abangathinteki ukuthi uMangwabe noMayeni ba-unhappy ngezinye izinto because babengekho ekhaya, bona bephethe abantwana abancane. Mabefika-ke kule ndawo, nginenzela isibonelo ningizwisise kahle. Mabefika kule ndawo khona la kufanele ukuthi khona ama-activities kufanele ukuthi enziwe. So kufanele ukuthi behambe, uMayeni uthi yena uyasala-ke ngoba uzobheka ingane nengane futhi le encane. Ngicabanga ukuthi unana kaMangwabe, sengibakhohlwa amagama abo, kodwa siyababona nje bayalingana. Bona-ke bobabili bekumele ukuthi abazali besale, uMangwabe wagcine bethi akahambe, usala uMayeni kuphela. So kwaba nje naleyo nto ukuthi hey akumnandi, athi uMacele noMangwabe befisa ukuthi asale ukuze azobheka ingane. But uMseleku akalenzanga iphutha ukuthi afike ngale kuMacele akhuluma indaba yokuthi nangu-ke uMayeni akasajabulile kuzoku laqhubeka nje usuku kahle. Okwenziwa uMacele noMakhumalo bakwenza baba right. noMangwabe naye wam-athenda eceleni wambuza ukuthi-ke kwenze njani, u-right, yadlula into yabo. Nangu uMpumelelo yena utshelwe ngesimwe, le-swimwear ethengwe uSneh. Uthi uTirelo akayithandi, uRashel Kunoto. Simbiza ngoRashel ngoba yena uqambe uVuyokazi ngoQueen Elizabeth. So yena-ke ngase ngithi mina uzoba uRashel ngesizulu. So uMpumelelo mayebona ukuthi uTirelo akajabulile, uVuyo-ke yena wakhetha ukuthi akaphume kule nto ahambe ayoswima. Useyahamba ulandela uVuyo umtshela ukuthi manje wena uthini, kufanele athini. Yazi uVuyo naye avuka ubuxhosa bakho, bengamphosi ngani kulawa amanzi phakathi abhukude kancane mhlampe yabo hlakazekelwe ikhanda uMpumelelo ngoba hayi uthi uVuyo akathini. Ungenaphi uVuyo kwiswimwear yaTirelo angayithandi? Enzeni? Amnikele yakhe bashintshiselane? Hayi, Impumelelo ayenzi kahle, ngeke. Akahambe-ke yothatha amanothi kubaba wakhe, akakopele kumuntu omdala. Athatha amanothi kubaba wakhe, ubaba wakhe uyazama ukubhalansisa ukuthi hhayi laba ba-happy, aqhubeke naleyo muntu. Ngale uma bekhalaza ahambe yolala ukuthi bakhalaza bathini. uMpumelelo uthathe ukushisa kaTirelo uzokufaka ngapha kuVuyo. Manje kuVuyo angasabhukudi ngoba nangu usisi wakhe umnakwethu wabo alandele into ukuthi kwenzakalani ngomnakwethu. Hayi, udlaliwe ngoVuyo. And le nto leyo uMpumelelo engathule beqhubeka naye, angazi noma mina noma yinini obuka ngeso elibi. uMpumelelo ngathi uthanda ukusalela emuva ukubheka ukuthi uVuyokazi yena u-right yini, ngoba nje kahle kahle lo
noma phela mhlampe-ke kuhlangene nokuthi kune-pregnancy angazi, kodwa nje ngathi usemenza iqanda kakhulu lona omunye ugeli, kanti mina ngiyibona i-wrong leyo nto, ngoba manje ahlaleleni axakwe ukuthi isimo ayimneli inkulu injani, ungenaphi? Ngoba nje bekufanele mayebuya efika ngapha kuvuyo embuzo ukuthi u-right, ufunani, into nje eqondene nabo bobabili. Manje kumele ngeke akahambe eyobuka uThando Nes'thembu ebuka ukuthi ubaba wakhe wenze njani uma bezikhiphile. Nakuba-ke khona kukhona ukuthi iy'nkinga zakwenye indlu zibuye zichaphazeleke kwenye kancane, kodwa khona uyazama. Ade ngibuka leyo episode leyo la bebephumile khona umndeni namakhosikazi, aze ngibuza Msereko uyazama-ke, angazi nami ngangiyibuza ukuthi ekuqaleni kwenzeka kanjani ukuthi phela vele-ke nani ngeke niyiphendule into eningayazi ngoba anike nobaba Msereko, ngeke nikwazi ukuyiphendula, kodwa ngiyibonile kuleya episode omakhumalo babengenankinga, wafike wakhuluma nabo naye engenankinga, wayihlekela. Mase efika ngapho komangwabe bona ababexawe ukuthi iy'ngane ziyakhala kunjani njani, wakhuluma futhi nabo wabazwisisa. Lona uMpumelelo uthatha ukuthi uTirelo ngale akekho happy, ahambe ayotshela uVuyokazi. uVuyokazi enzeni? Ngibone nje nangale yokuthi bayahamba baye eMzumbe, ethi-ke uVuyokazi kufanele-ke amphelezele, amsupport ukuthini? Kungathi uMpumelelo athi yena indlu le ayithengile usazohlela ukuthi wenze njani, ngoba kufanele ukuthi abathengele izindlu yena nje eyedwa. Akakwazi ukuphumela obala ngesinqumo sokuthi okay, kule ndlu le ekhona uVuyo uyabuya eCape Town uzohlala naye, noma uhlala uTirelo ngezizathu ezithini. Iyamhlula leyo ndawo. Kusabanga ukuthi ubani ofike endlini kuqala ngapha mawuthi uTirelo akekho happy ngoba nakho kune-pregnancy, sekufanele-ke noVuyo engabi happy. Hhayi, Mpumelelo akenze kahle. Enye into ezomdlula ukuthi uVuyokazi njengamanje ku-TV show. Maye ku-TV show ubonwa abantu abaningi. Cha, ngisho ukuthi abantu bayibuka i-TV show, ngisho ngaleyo ndlela asingandi kuleyo ndawo le, bese ngisho nje ukuthi into enye ezosuka imdlule. Nabanye futhi-ke bathi uma bebuka i-TV show beyikhohlwe ukuthi njalo i-TV show, bethathe ngenhliziyo ukuthi hayibo lezi ezinye izinto kwasha wacima kanjani. uVuyokazi ku-TV show and maye ku-TV show uTirelo ekhuluma ngale ndlela akhuluma ngayo, noMpumelelo masethatha isayidi likaTirelo, zizokhala. It will end in tears. Akayipopoleke leyo ngozi leyo, ngoba yabo ingozi. Cha, kuthi ngisinike mina ngiyayisho lento engiyishoyo, isiZulu asitolikwa. Sengathi omunye ngamchaza ukuthi weMpumelelo laphayana ku-TV kunabantu abangazi ukuthi i-TV show yenziwe kanjani, abangaqondi ukuthi njalo eceleni niyahleka kuhle konke. Abazothi uma bebuka lokho bethi ngeke. Yebo, manje nje kunye fanele naye uma ephela ama-episode eqondisa iy'ndlela zakhe, ngoba ama-episodes ashiya abantu benenye i-picture ehlukile ukunale eyabo eyi-reality. So kungathi-ke yena-ke esayidini lakhe mayezazi ukuthi ufunani, ehambe ngendlela i-right, ngoba uVuyokazi manje ukwi-TV show, and i-TV show ibuka abantu abaningi. Abanye-ke babuka besondeze eduze, abanye-ke babuka besho ukuthi akukumabonakude konke lokhu. Uyayibona into enjani? Angivaleke le video ngingaze ngiphendule izinto engasazwakali, kodwa nje engathi ngakopela isitayela sababa wakhe ukuthi ubaba wakhe uyakwazi ukubhalansisa, engamoshi usuku lomunye ngenxa yomunye. Sayivala-ke le video, kodwa uVuyokazi ukumabonakude manje, and maye umabonakude zizobheda, ngingasho zizobheda le enimaziyo.
ngisho ukuthi mina zizokhala ngoba abanye mabebuka i-TV show bayakhohlwa ukuthi i-TV phela lisho basuke bethi bo abanye ngiyabonga support ngiyabonga ngiqeda ubhabhali.